Kumnandi kuba senkonzweni ku lockdown. Hallelujah. Kunengoma lebhalwe ngidoni. Lethi ungamlibali uNkulunkulu. Ufuna nje sihlabele yona. Lalela mntana sekhaya. Kuningi kuyenzeka. Baningi sebakhulumile. Kodwa ngenzela into eyodwa nje. Kalungenzela into eyodwa mntana sekhaya. Ungamlibali uNkulunkulu. Ungamlibali. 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 uNkulunkulu. Noma ngabe izinto zihamba kahle. Noma ngabe umhlaba uyavuma. Noma ngabe konke okuhambayo kuyavuma. Kodwa ungamlibali. Ungamlibali. uNkulunkulu. Noma ngabe sewushayekile empilweni. Izinto asivumi. Konke okuthintayo kuyala mntana sekhaya. Kodwa ungamlibali. Ungamlibali. Ngamyekeli uNkulunkulu. Ungamyekeli. Thembekile usakukwesa kulesimo. Thembekile usakuba nawe. Njengoba sibhekane necorona virus. Noma ngabe utestile kwatholakala upositive. Kodwa hlala kuyo. Hlala kuyo. Ungamlibali. Thembekile usakukwesa kulesimo. Ngemazi uthembekile. Ngemazi uthembekile. Umile eswini lakhe. Ungamlibali. Ungamlibali. Ngamyekeli. Masuki kuye. Noma ngabe kuyakuvuma. Konke okuthintayo kuyavuma. Konke okubambayo kuthi yes. Izinto zihambela grand. Zihamba sharp. Kodwa ungamlibali. Hlala kuye. Thembekile usawuba nawe. Sakukwesa. Ukholekile uthembisile umile. Kusethembiso sakho. Umile. Kusethembiso sakho. Sithembiso sakhe. Singuyebo. uNkulunkulu igama lakhe. Ungamlibali. Jesus. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane. Isho njalo lengoma uthi ungaqala umlibali uNkulunkulu. Noma tingo tivuma noma tingavumi. Asengihlabela ingoma yekugcina bazalwane ngihlale phansi. Lengoma lengifuna kuyihlabela ithi